Mpudi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ngiyabona content oyiphethe esandleni. Awusitshela ukuthi ubhuti ubani futhi yini lenhle kangaka ayiphethe esandleni? Nama ngikholwa ngazi ngathi ngiphethe umhlaba wonke. Umenzi lo kumaBizela ekhaya kusemnambithi. Esigodini sakwamthandi award lena yamaSATMA engiyiwinile ku upcoming artist yeBest newcomer. Okay, so kuyo yonke South Africa kubantu abebenominatiwe kwanqoba wena kule award uzizwa kanjani nje ukubona ukuthi umculo wakho unesasasa futhi unelokhuzana une-support from ephuma iSouth Africa yonke ngoba phela amaSATMA sikhumbula ukuthi loya esekumaSATMA umeli South Africa meaning that isupport oyitholile iphuma kuwo wonke ama-South Africans ufila kanjani nje uthola isupport engaka? Ngijabula kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi engikwenzile akwenziwe yimina akukona ukuhlakanipha kwami ukuthanda kaMdali nabathandi bomculo wamaskandi nabafowethu abangisizile bangikhankasisa ngayo yonke indlela ngiyabonga nje kakhulu. Okay, but so nayi indebe indondo usuyitholile so yini esingayilindela kuwe ukusuka nje manje ukuya phambili emculweni wakho? Engithembisayo kubathandi bomculo ukuthi ngizoqhubeka ngenze ngendlela obekuyiyona ngizokhuluma amagamane ohlevane kwabanye beculi ngishaye nje ingoma makufanele ngiphinde nginikwe enye award ngiphinde ngithole efanele njengoba besinabuza kwethu la okhuzani wayithola indondo yokuhlonishwa akaze wabala uthi is 19. Siyathemba ke noMenzi njengoba eqala namhlanje kuzohamba kufike lapho mina ngifuna ukuba ngaphe kwakhe. Okay, so singasho nje ukuthi ukhuzana umthatha njengobhuti omdala obukela kuyena. Ngizothi nje ngizothini kuyonke umculi ngiyabukela nje lokho kufanele ngibukela okuright ngiyakusebenzisa anginayo ukuthi lona cha ngihambe naye noma ngangibuki la cha kuyonke nje ngiyabukela umculi lokho okuright akufuna ngusebenzisa. Okay, ayisiyabonga bhuti. Ngiyabonga kakhulu.